uNkulunkulu akakulonde phile uphefumulele Pastor Winning. Inamba ke siza ukuyimember noma yanikela ku Telex 9 ya 5 ntambama Monday to Friday kuphela. Awu WhatsApp uyafona. Thola makhubu Pastor nguphe nginelilonda ekhanda. Ngikhathazekile kakhulu. Uphubeke nelonda ekhanda. She dream of having sores on her head. One yenzeka kumuphupha unelonda sithalele ngoPaul ubumazisi ekhanda ngoba lokusho ngenzeka ungokhonjiswayo ukuthi kumele uyekele ukucabanga kakhulu nokuyifaka ngaphasi kwencindezi kungenjalo uyilimaza ngokomqondo. So abantu kabanye benze bophe benelonda ekhanda kanti lowo muntu ungaphansi kwencindezi une stress noma une depression noma kucabanga nje kakhulu ongabe sekuyamkhahlameza ngokomqondo. Iloko nje sikuxwayiswa ngakho yabo. Number 2, kwesinye isikhathi umuphupho unelonda yaba uPaul ubumazisi ekhanda lo ngasho ngenzeka umuntu okhonjiswa ukuthi unesichitho okanye ke igazi elingcolile kumele ulihlanze kungenjalo ungasibanjwe ukugula ngokuhamba kwesikhathi. So abanye ngoba kunesichitho noma kunegazi elingcolile edinga ukuthi likhuculule ngezihlanzi zakhona. Number 3, ngokwesintu kuma ngenzeka uphuphe unelonda kuPaul ngaba olubumazisi ekhanda. Lokho ngasho ukuthi ngenzeka wena uyakhonjiswa ukuthi kunenkulumo endala engadungisiwe kumele ke ilungiswe sakushweleza ephakama ke nolaka nokuthukuthela kwezidalo zakho. So abanye abantu keze ukuthi kwaba nenkulumo lo muntu mesa esanda kuzalwa mhlawumbe kwaba nomsindo okwaba nenkulumo ekhunyayo phezulu kwakho usemncane. So uma usuluku ukhula ke lento iphakama ikhula nawe iba ulaka iba intukuthelo yeyidalwa. Ukusho kufanele ukuthi mhlawumbe kuhlalwe phansi kube nokuhlambuluka okwenziwayo noma kube nokushweleza okwenziwayo eyidalweni. Yabona kuze kudlulele. Siyabonga kakhulu besibeka lapho umuntu enelonda ekhanda umphupha wena unelonda ekhanda. Siyathola.